Hey, what up guys, this is your boy Tranquility TRIN. So guys, welcome to another video. Hey, so guys, sisiqala lapha umbuzo waqala uthi wona i-red flag yakho emfaneni ngumfana onjani? Ngiqalayo. Ngaqalela. I-red flag yakho nje TRIN. Like sitting ngumchero ozenza umfana ethanda udlala abafana kakhulu. All right. Kuphela zwi. All right, wena. Ngumfana like ongekho clean like yeah. Phela. All right. I-type yakho ngumuntu onjani? I-type yami. And that type mostly like I go for personality. All right, wena. Type yakho. And that type just ngabe lo muntu appreciate her. All right. So i-green flag yakho into ethanda emfaneni? Mina. Into engithanda emfaneni ngumfana like kind olesikhathi yabo. Yeah. Wena? Green flag yakho olesikhathi sami appreciate her. All right guys, so nzalinika lapha ukuthi libuzane imibuzo guys. Yeah. Nanko. Mina Jerry. Yeah. Yes. Hello. Alright. Ngisha. Ngisacela ungithembise into ewa. Themse. Ukuthi like anjaboni. Sithi like singavula ama brand mask and Amani. like sibethi sivula ama brand mask. Uyathola umuntu ingqambi yabo ngam-expectanga yabo. Yabona into enjalo. Yeah. Uyathola umuntu ngam-expectanga nje ukuphila. Bari ya wena yakhanya njani ungumuntu right abo. Ivoice yakhe yazwakala ngane umuntu njani. Right abo ngani le voice enje. Okay, thank you. Wena wela njengakhuluma. Nama kudla nje. Bari ngiyathi ngithembisile nje. Angazi ngeke ukuthembisa sasobona. All right, I see. Yeah, all right, sithandise. Njoba sumzwile ngabona ngaba i-type yakho. I mean like njoba sumzwile ngamrate ngaka out of 10. Ngamrate 5 cause yeah. Wena? Ngimuthi 9. Ukunika 9. All right guys. So celebrate ubonana. Yeah. Already. All right guys. So 5 4 3 Ish, ahora. Kaya ngizwana. Uthi. Sirai. Wena? Sirai. Yes. So guys. So that is I keep am playing footing and in 3 2 1 0. Easy. So guys, seliboni nani? Yeah, sengibonile. Jowena vele antuthi awula type an. Yeah. Sengilala. So the type. I'm that type mostly like I go for personality. Guys, uqale wathakala type kariselayo. Yeah, sengilayo. Ngikale ngithi I go for personality manje le face ya counter so. All right. Ngene ngoma age nje kanto le content. Yeah, this is just content, nothing personal guys. Yeah. Akangeni ngoma age guys. Bari ubuhlungu mafethu. I feel the pain. Ngona kakhalanga guys. So uthi ngithini that? Uthini Karisi ungamrate phi? Singamrate Karisi. Out of 10. Singamrate Karisi. Kumbe qali. Akaqale. Qala umrate mdala njengoba sombonile. Ngeke ngibe lo mona nje ngimpenze ngobuhle. Ore. Ngembe becela i360.
angenzi lokho. First of all, awusi-type yami right. Uyangitshethi ngisuke umcela 360 yani. So benzokuzwela mana benzokuzwela nje. Benzokuzwela umuntu right man so this. Umuntu right like benzokunika 5 but senginika 0 cause Yeah, it's not nice, but I told you Yeah. you can eat. Yanje. bulema. Amzwele 3 unike 3. Naye 0 bulema nje no. Mama over something. But angicela yacafa guys. After lapha content guys siyaxolelana. There's nothing personal. Lingazondelani nxa selibonana guys. Ngimzondela. Nxa selibonana phela yani lasengabangani konke ukuthi hey umyembenza le client yithani. Ngazi ukuthi ubungani si right ngazani. Yeah, all right. Uzwela clean uthini wena? Na ngile lutho lokukhuluma nje. Alright, siyathi ngibizele umuntu barena muhle nje. Ngathiwa muhle chi. Ngiyabonga. Ngathini? But forena angilanto ukuthi right nje. Right and Ngakho like yeah. to right. Para uko right. Yeah. Right but not for me na. Yeah, yiko konke. Yeah. Alright guys, say value video. Don't forget to like, comment, share and subscribe. This is your boy Tranquilly. Say value.